Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngikwekandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukeli sibi isimo umkhulu uliseno neminyaka engu78 ubudala othole ngadlebenye ukuthi empeleni ubekhulisa ibhantshi yonke leminyaka engu49. Umkhulu uliseni uphuthunyiswe esibhedlela kokubi waphinde wadedelwa ngesikhathi ethola lezi ndaba. Kubuka ukuthi ibhantshi indlela ebelihlupha ngakhona belingalawuleki. Umkhulu vele wayehlola waphinde wenza ulibofuzo lezinwele iDNA yokholela ukuthi athole ukuthi lezi ngane bezikhulisa akuzona zakhe. Izingane zikamkhulu zebhantshi ngesikhathi zisiphendulela zona zitheka zinacala zazilutho kodwa ziphatheke kabe njengoba sekufanele ziqale phansi zithungathangane noyise walo elingazi noma ukuthi usaphila noma cha. Kusolakala ukuthi umkhulu usixoshile wathi akazihambe zizibonele ukuthi ziya kuphi. Kanti umkhulu ushaye phansi ngonyawo uthe uzifuna la izinkomo zakhe alobola ngaye lo wakwakhe. Mbukeli, indida ngempela leyo daba. Ngizocela ubeke uvo lwakho ku comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Ngithi usale kahle.